Yes, sanibona bafowethu, sanibona. Njani ebusuku? Asithembeni phela umfoka Mkhonzweni nibingelelayo. Umfoka Mkhonzweni ngiyanibonga kakhulu guys ngokuba la supporta le channel. Ngiyanibonga kakhulu. Ngiphinde ngamukela ama new subscribers to this channel. Ku YouTube kanjalo nama followers ku TikTok. Ngiyanamukela nonke. Phinde ngibonge bonke abakhomenta kuma video ami. Naba-reactayo nje. Ngiyanibonga nonke guys. Thank you so much. Cha lena ke imfisha kakhulu bafowethu. Ngizobabaza nje ukuthi kwenzakalani nge-EFF. Kwenzakalani ngo-EFF CIC Julius Malema. Uthini uJuju? Kwenzakalani phakathi kukaJuju no General Mkhwanazi? Nayi indaba ikhula, nayi indaba iba inkulu. Hey. Kusho ukuthini lokho okwenzakalayo ngempela ngoba mawungathatha ukubheka indlela athi ukuthele ngayo uCIC uMalema. Kuyasho ukuthi le ndaba le imthinte kakhulu. Leyo ukuthi kuvele igama lakhe lapha ku-ad hoc committee engekho. Ngoba ukhala nakakhulu ngaloko ukuthi uGeneral Mkhwanazi ukhulume ngaye engekho ku-ad hoc committee ngalela langa ekhona uMkhwanazi. So ke uthini uCIC uthi kwakhona lokho nje ukuthi uGeneral Mkhwanazi uzokhuluma ngegama lakhe engekho. Kubonisa ukuthi uyigwala uMkhwanazi. In short ngokusho kaCIC uJuju Malema uGeneral Mkhwanazi usebenzise ithuba lokuthi uCIC akekho ku-ad hoc ngalelo langa ezofakaza uMkhwanazi. Then ke wasusebenzisa lethuba ukuthi akhulume ngoJuju. The big question is ingabe ngempela uMkhwanazi njengoba esho uCIC athi uyigwala, ingabe vele uyigwala yini uMkhwanazi ngendlela enze ngayo? That's the big question kule video ukuthi uyibuka kanjani wena indaba yokuthi uGeneral Mkhwanazi ukhulume ngoJuju engekho enoJuju manje uthi lokho kuwubugwala bekufanele akhulume ekhona. Iyona into amangalela ngayo uMkhwanazi ke loyo Juju njengamanje. Angifuni okwamanje ukungena kuma details ukuthi yini ngempela le beyisho uMkhwanazi. Ngicabanga nawe uyayazi enye futhi ukuzwile. Nami ngizoyenza ivideo ngicabanga ukuthi kusasa la ngizongena khona kuma details ngezinto ezishiwo nguMkhwanazi. Kanjalo futhi ngizoze ngidlulele naseyintweni ezivele nakumadlanga commission nge-EFF ngoba mangikhumbula kahle lapho uSergeant Faninkosi uye kwavela laphana liye lavela futhi nakhona igama la CIC Juju uMalema nakhona. So bese sikuhlanganisa nje konke ku video elandelayo. Jathi nje kwamanje bengifisa nje ukushaya nje ama highlights ukuthi indaba kaGeneral Mkhwanazi noMalema ngiyibuka kusazoba indaba eserious kakhulu. Uyayibona ukuthi isazohamba ibanganyana impela ngoba ngiye ngabona noSinawo Thambo oyi-spokesperson se-EFF ekhuluma ngale ndaba ethi uSinawo indlela uMkhwanazi enze ngayo ukuthi azokhuluma nge-EFF noma nango-CIC engakalwenza uphenyo olunzulu kodwa nje ezokhuluma ukuthi uzwe lokhu nalokhu engajuli lokho uthi uSinawo Thambo kubeka i-EFF endaweni embi nokuthi ibukeke kabi emphakathini futhi kuyayilimaza kakhulu i-image kuyayilimaza i-image ye-EFF. So okusho ukuthi mangabe spokesperson uSinawo Thambo ye-EFF ukhulumela i-EFF la ukuthi i-EFF ukushothi nayo ngokwayo vele inesikhalo ngoMkhwanazi nangendlela akhulume ngayo uMkhwanazi. So uyabona ukuthi le ndaba kaJuju noMkhwanazi sazohambela idibanga but lokuthi nje iphinde lavela igama likaJuju nangale kumadlanga yikho okungenza ukuthi ngibuke ukuthi lento serious kakhulu. Kuyafuna ukuthi umuntu ayenze ivideo ngalento sike sithi ukuxoxa ngayo sizwe nokuthi nithini nina la. Nami ngizokubeka engikucabangayo nani kunibeke nikucabangayo
ngalama revelations avelayo kuMadlanga Commission ngoJuju ne-EFF laphayana kuMadlanga kanjalo nak-ad hoc. So yilokho nje bafethu, akukho okuningi. Ngiyanibonga futhi nginamukela kakhulu ngendlela nisapotha ngayo le channel. Ngiyakujabulela konke eningenzela kona la. Ngicela-ke nawe ungaka-subscribe, please do subscribe. Let's khulisa this channel ize ifike ezingeni lokuthi ibe sezingeni elifanele mangayibika kanjalo, ngoba sifuna ukufika lapha ku-10 subscribers kuqala, sikhuphuke siye phambili, sikhulise le channel yethu eyesiZulu, ngoba ulimi lwayo luyinhloko le channel isiZulu. Sona la esesikhulumayo. Siyaxolisa kulabo abangasizwa, kodwa sithemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi sowafaka ama-subtitles la uma amandla ese-right evuma. Ngiyanibonga bafethu, qhubekani nisapotha le channel, nisubscribe, nicommente, nilike, nishare, nenze konke nje. Umfoka Mkhonza lo, sihlangane kuvidiyo elandelayo. Thank you so much.